Hey, ayisazani nkabi. Hayi nkabi yami ayisazani impela. Hayi kade ngakugcina mfowethu angazi ukuthi wena wanyamalala wayaphi angisazi. Hayi ngikhona-ke nkabi. Hey, phela ngikhumbula ngey'khathi zethu sisaseyonkabi 3. Ngikhumbula Silabo ngathi u3 nje. siseyonkabi 3. Ngiyakuzwa. mfowethu. Seyimi nkabe nje wowe. Singonkabi 3 nje. Ngayizwa le ndaba yankabe nje. Hawu mfethu mfethu hayi ushonile ushiyile. Manje sesibabili. Eh, kodwa nini izolo bengiye enyangeni angitshela ukuthi kumele ngithole isidumbu sakhe. Manje mfethu eyi, phela ngidinga usizo ngifuna phela ungibhekise lo mjita. Hawu. Ngoba mfethu eyi, akekho omunye umuntu ongangisiza ngaphandle. Ubala lolo mfowethu nawe uyawazi lokho. Kade nje siyiphusha lento yethu. Sukela kudala mfowethu siyibambile le. Ah. Hayi mfethu yazi njengamanje ngicabanga ukuthi siqale ngapha. Asiqale nga ngoba kuthiwa ulana vele nokuthi yabo. Asibisane sishonele yabo. Simbheke simbheke noma yazi sibisane siphambane ngcono yabo. Mina ngiphume Wena kanje. uye le mina ngiyile. Wena Yabo. Vele nje siyishaye nje kanje. Noma ufuna siyishaye kanje manje mfowethu sohlangana kuphi? sohlangana egeyithini. Uma usitholile isiduma uthi usitholile uzongifonela. Uma ukuthi mina ngisitholile ngizokufonela sihlangane egeyithini. Mfowethu hayi sengizolinda ikholi yakho. Nawe ulinde yami. Ya, alright mfethu. Nazo. Hayi ngiyabonga nkabi zami ukuthi ungifakele amabhincida ngiyabonga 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 ngiyabonga. Eh, wafaka ubani oqala? Wena mfana sasebenzi phela wangeniswa ngubani apha emabhizinini into osebenzayo ukulapha ngaphakathi nangona sisazi thina uba wena wangena ngomgunyathi eyondlela yongena apha emadodeni nendlela ongene ngayo mhlawumbi noba kulapho ndifunde khona mamelapha mfana wam indoda uthi uzibe indoda amabhizinini. Oqala uyalayeka lo mfana lo. Oqala uyalayeka lo mfana lo. Wangishaya oqala. Wawusungishaya nalo oqala lapha nje. Saxabana le. Awungitshele. Hey. Awufuna ahlawule lo mfana. Lo mfana eh ahlawule lo mfana. Ngixolele, sesiyazwana ke manje. Hayi bafethu asixoleleni yabo. Sixoleleni simekeni kuyafana nje ngoba sekanathi. Kodwa-ke mina ngila ekutheni mhlawumbe ngize siyobheka uKabengeze kanye nosisi wakhe yabo. Siyobaxoxela ngale ndaba kaNkabenzini ukuthi kunini ngoba solokhu nje washona uNkabenje asikabe nje saya nokuba-check ukuthi kanjani. So sibatsheleni nje. Ya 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 yabona wena gcane ugcwethe mntasekhaya. Yabona ke ngoku yaqala uthethisa oko mfazi okrelekrele apha entloko. Kaloku xa kunomntu olahlekileyo phakathi kwethu kuyafuneka nje sihambe siyomvelela umfo wabo lo simve kunjani. Mhlawumbi ke kwezinye iintsuku. Kunjani madoda? Kanjalo Oh, thukula amakhasi nisafa indlala. Sawa. Sawa, mfana kithi. Bandanex, Sopi, Bashugume, Masasashu. Hey baba ngeke ngithi ngikubiza ngizokumemeza ka-1000. Awu phela nawe ngeke ukuthi uma ungibiza ngathi ubiza isisebenzi sakho. Kahle kahle wena ulethwe yini vele la ehostel? Right nkabi yami lalela mfethu. Kumele sisebenze-ke manje. Funa ukungena kule gudlu. Sebenza sebenza ngani? Ungenela bani? Angathi wena wangitshela ukuthi wazi yonke into ehostel eliphethwe wuwe. Ngifuna ukungena kule gudlu gudlu ngigudluze phakathi. Ugudluza ugudluzani kwihostel eliphethwe yini? Nkabi yami ngathi mina nawe ngeke sizwane. Ngithi ugudluza ugudluzani. Ngitshela ukuthi ufuna ugudluza obani. Sikwazi ke ukuthi singakhuluma mina nawe. Yazi nkabi yami. Uma ngifuna ukungena la nale insizwa lezi ngifuna ukuyiphakamisa ngoba bayahlephula insizwa ngakithi usomnyama uma ngabe uyayazi nkabi yami. Somnyama. Amazi somanje. Manje ngifuna ungisize ngigadlaze ngigadlaze abagadlaze. Mase uziphindiselela ugadlaze ugadlaze abagadlazekile mina ngizothola. Wena khululeka ngalokho kanti yami uyabona iy'ntombi zami zingakanani. Intombi nje inandaba mina. Funa ukwazi ukuthi mawuqeda mina ngizotholani. Wena ufuna ukutholani? Yini engathi mina nawe ngeke sizwane? Ngeke sizwane. Wena wafika la ungazi lutho waziswa yimi. Manje sowubona ingathi uyazi. Sozongitshela ukuthi ngeke sizwane. Yabo ukuthi nje usuqala ukungibhedela. Nkabi yami kahle kahle yazi ngifuseka. Asisebenzisane mina nawe. Wena uzophathwa yimi iphele nje kanjalo. Izela ngamazipha imo se-Alex skinny sodoma liyashisa. Ngifamba nemibani. Uzama ukuthini manje? Uthini wena? Uthini wena? Hayi azongichaphela. Asichaphele sakutshela uhamba nobani. Manini mani ngitshele. Ngitshela bobani wena? Ngitshela bobani yani manje ba. Kahle kahle uhamba noba usichazele Angithi kabanzi. ngifuna ukunichazela nangiphaphela. Usichazele so. Ah, angithi mina ngifuna imali. Imali yani. Ngathi uyangingiza nje ndoda. Ngingiza ini Imali nawe? yani. Awume nawe. Hawu awume. Mifu engihlale phansi. Hlale phansi. Hlale phansi. Ngihlale phansi. Isibhaxu. Uyashaya. Ushayiwe. Ushayiwe le bengikuphi nini? Wena buyaphi wena? Eh? Wena buyaphi? Bengifuna ukunibiza bengikuphi? Buya sifoneni ngani? Buya sifoneni ngani? Angifoneni ngani? Amafoni awangeni. Sokuba. Ah, manini. Eish, manini. Ya mani, wo, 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 thingi ngichaziseleni ke. Chaza phela. Yabona kwenzakalani ne? Kwenzakalani? Khona leya nkabi leya bebhayibhayizisa ngithola. Hayi yakhona la eroundini. Manje leya nkabi beyithumela mina ngithola ukuthi ngiyenzele umsebenzi ukuze nami ngithole something yabo. Shuthi wena unzima wena emsebenzini. Ubani wena? Kunamarodo kumele siwasolve nje. Uba wena. Uba. Usekusayizwa lo senja mfowethu. Usekusayizwa lo senja mfowethu. Asambe sokuthakazisa amarodo. Asambe baba fuseka. Hayi guys. Hayi phela umuhle. Asambeni sithenga amakota. Asike sambeni wena ubuxoxa. Bengikukhumbulile wena. Hayi wena bengikukhumbule. Guys manini angeke ndazo makhumbulani. Xoxa wena kwenze njani sisogxola. Uyakhuluma. Ah no. Uyakhuluma. Ukhulelwe ukhulelwe ukhulelwe. Ukhulelwe. Eh umithi vele. Ayenzakali. Ah kukho kunye. Angeke ugxoke kanje. Angivumi. Ada umisa thiwa basibambisane Alex ijig nehendi hendi faka ndawonye. Ukufaka ndawonye. Hayi guys, ningahleki. Hayibo yini manje? Ah, singanaka amakota. Amakota. Yeah. Nayo imali. Kodwa sanibona ngiyabingelela. Iy'ntombi zingale ebhasini zinqoma embhedeni. Asike siboneke wena ukuthi ungiqoma. Nganithatha. Mngani muhle. Hayi wena usuyamfuna. Ah mina guys la amakota aphela futhi. Hayi kodwa nami. Awe. Nayikhomisa kanti. Wena ney'kini zokufanaza yini? Oh. Ake ningitshele ngaso. Izolo phela nginibona beniyephi? Eish, ubhodi lana suke sathola igigi. Nathi sithole ngokuphuthuma izinto esingayihlelile. Amafoni awekho. Awu omakhalekhukhwini besingabaphethe. Beyimondo nje yodwa. Nenza into ekahle kodwa nenzanga into ezogcina ifuna ukuthi sikhulumise. Hawu macece wonke le moto ayiku-right yonke into iqonde. Hayi nazo. Manje Ubalike bebambe phambili beshaye unamba. nangi la. Hawu. Mina kuye kube Zipopho zale. Ujezi number 10. Yes. Loku striker. Oh. Manje kubhuti Uyancomela. ibhayi eshoda ngalo. Hayi khululeka la ungasho lokho hayi kuhluleka. Mangabe ikhona nje. Mangabe ikhona nje into. Hey. Nale ndoda. Manje usesubani uhamba naye. Mina-ke uma ngabe futhi uzoshawa emsebenzini uthisha ulethi phuma ngaphandle ukheni oswazi noma swazi. Hayi sijabule ukwazi noma swazi. Mina ngumcombolo. Jabula. Lona-ke umagcino wakithi-ke la sibona ubhema sebebhemile-ke. Angimazi uyitholele. Hayi. Mnandi ebhemile. Hayi iphara la kwethu naleli. Ngilandayo-ke. Awubona si. Yongela manje. Awubhuti lethu. Kuyakhuphuka phela, ngidlali phela mina. Ubhuti phela ukuthi senzeni Ya, izolo. ke, bese-ke kuba umfowethu futhi lo Yes, intshebe le yes. ubenza Khuluma nawe wena. benza imercedes kube umfowethu-ke lo uphathazi Insizwa, umshayi wesibhamu-ke lo bese-ke lo kuba ubhuti omdala ubhuti omdala kithi-ke engidinga ukuthi umhloniphe um umbheka engeke uze umbize Nenkinga ngegama futhi mangabe usuza uzoza kuye Ngiyakwazi ukabusa zikhiwa. Ngiyabona ukwazi. Kahle-ke mama ngoba uyibonile indlu ukuthi ngakuphi ngicela ukuthi uye khona maybe sezama ukuyidingida kancane ya ngizokuthola endlini ulipheke iphalishi lami phela eyi ya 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 heyi ngoba senimbonile-ke umakoti wasekhaya Ya. unjani angena ama-comment ngiyifakile ipost. Hayi Siyabonga. Awufana nale mphumulo. Yeswa kuyagxeka ke ke lo. Kodwa akafike ngalo wasekhaya. ndoda. Hayi, ngeke aze afike wasekhaya. Siboni ngokufana. Lo wasegoli phela ukubambisa phela ukuthambisa. Bambisa. Cha Kodwa phela ungamkhohlwa ube lo. nehawu nawe ovika ngalo. Ya. Ah kodwa siyakhetha nje la ekhaya. Kahle ke mfowethu. Ungabi Chazela nje. ubhuti omdala ukuthi wenzani izolo. Eyi, ndaba yezola. Bayangitshela abafana bakithi ukuthi Ayi, uhambe awumacekeceke. nabo. Awumacekeceke. Hayi bangibizile impela bhuti. Bengesikhona ukukuvusa wena uba siyazi ngoba nje unomama. Bengesikhona ukukuvusa. Hayi nami bengisazobile. Yeah. Ubaphathe kahle awuhluphanga Hayi abangihluphanga abangihluphanga kodwa ke uyazi ngoba phela kuseyithwasa ekushayeleni. Oh. Ngiyabamba. Hayi phela kufundwa kanjalo. Kufundwa Nami kanjalo. ngimangalile kuthiwa Nami ngimangalile uma ebamba uforward nami ngithe ngiphela ngizobamba ngamathawu. Siyakwazi nokushayela lo. Manje ngeke esenza lokhu kushisela ikhanda lakhe ethi siyahluleka thina ukusebenza. Yeah. Ya, funde ukusebenza. Uyazi? Aniyenze kahle nami Uyezwa? kujezi number 10 ke kulokho. Ukuthi wenza kahle futhi. Usuqalile futhi. Ngiyakwazi phela Usuqalile. ukudrayiva nami. Manje ufuna ukungitshela. Ngingazange lento Eh. Phela hayi Yazi kahle. angazi la. Yazi nginukela inkinga ezayo. Ngeke ngaphupha kuza khona umfula omkhulu. Omkhulu engazi ukuthi ufika nobaba. Yabona ufika nobaba ngeke ngaphupha impela umfula omkhulu uza nobaba. Yili lapho lingishwaqise kakhulu emadoda ngoba phela ngoba niyazi baba usadlule emhlabeni. Kukhona okufuna Ekhuluma usho igama elilodwa. Uthi hey uthi khona inkungu eza nomkhizi. Kukhona okufuna Uma ngithi ngiyamemeza baba wenze njani? Uthi nje thula nomfowenu waphela endaweni. Mfowethu. Ngiyazixoxa sizomthola kanjani umfowethu ngoba phela siphelele masika nje. Ngiyamdabela. Ngoba ngithi ukuthi akekho kwasengathi thina udukile mhlawumbe ngabe Nami angikwazi. asikaze samazi. Usho nje amagama amabili ya amabili ngoba phela uthe khona inkungu eza nomkhizo wasethula nomfowenu. Ngiyazibuza phela ngithe mangiphupha ngenhlamba khona oseshonile kithi mhlawumbe khona olahlekile. Ebhuti. Ya, ebhuti leli phupho lakhe lijule kakhulu. Kumele nje sike siyohlola enyanga. Kodwa kunenyanga engiyaziyo khona khona la eNukuhle. Uba Kuthiwa ubani umfalakhe. Ya, Mthabela. Oh lo phusha Mthabela lo esayisakuyena. Oh, hayi unamandla kakhulu. Hayi unamandla. Ngiyayithemba nami leyo ndoda. Usekhona. Ewakwasiza. Ewakwasiza. Hey. Kumele sifike umngcwabo kababa. Hayi kufanele Angisemncane impela kodwa ngisahluleka. Hayi kufanele impela sisabona ngoba kukuthi ngoba nabe engitshe akasekho ngisho emhlabeni. Hayi kuzofuna ke sombona ngoba ngeke lento izifike ephusheni ukuthi akukho okushodayo. Yakufuna ukuthi bafana bamkhulumisane kulo sombona. Okunye bhuti khona khona kade ngifonelwe umkhize la lo ngisebenza naye erenkeni. Sekunenkabi la uzosinikeza nje 30K sigidi phela. Funa simsusele yona. Oh, And futhi ya and kunyade ngisho ukuthi ngizohamba nanami mfowethu. Yeah, hayi ngiyakwazi. Ngithatha la iphathasi. Uthanda kaphela lezo kanjalo, ngiyakwazi. Ngoba ngithe angeke ngize ngiphike phela ngoba phela imali le engenayo la komagema. Ngena yona imali. Ha khona onjalo bobhuti. Eyi nami ke Angikhulile nakani. Ma ngifuna siqaleni kuye kuphusha mthabelana. Siqine sibone ukuthi sivezelane bese sihamba siyoshaya umsebenzi. Samba nini? Asehleni khona manje. Sihambeni manje ngoba semuhla nje. Ngizombona Yeah. lowo muntu kumele kuqale Sithola kahle sekuqala ukudla. Ya, sehleni khona. imoto, singayikhohlwa imoto. Awubhuti uthele ikhona. Kodwa wena udile nayo lento le. Hayi ukuwubala lokho. Hayi ibhaya ngizolithola bobhuti. Ngizolithola nobabili ngizolithola. Hayi ke nawe futhi nami ngizoke ngiqondise umfowethu. Wathula wena sikubambile namhlanje useChina. Kuzoshesha. Ubhemile, ucabanga. Nawe. Eh safa amakhulu. Iza ngamawala. Kumele athole imali. Nimzameleni. Hayi ngoba siyokuphusha mthola namhlanje. Anitholeni imali. Ya meba ngamnikeza nembiza. Asike sambe sobona. Kodwa phela ngale. Uyamthola lo muntu. Eh, ayi le nyanga lena ngoba le nyanga le ithe ngize naso isihlahla. Unayo unayo isho ukuthi inayo le nyanga iyabona kahle. Ngoba ayikho indawo engabhekanga khona futhi angisitholi. Akodwa inyanga yodwa mina ngiyayithemba. Unayo unayo. Azi. Hayi sho kumele Hayi siqale. kodwa bese ngikhathele phela ngidlile lokuthi Mfowethu, ngibhekana nalo muntu. Khona la lami engimele ngiphuthume khona futhi futhi sezobonana. Ngazi so phinde Yebo wambize ugade uthi usho abafana nabasebenza ngamasimba futhi namanje yabona nami nje ngihlineki. Yazi mfethu. Kodwa mfethu izoxhumana emafonini. Bangavele leyo mjita lona. Alela choko ndoda lengikhathaze kakhulu nami. Ela kuphi navele nje aphelela namandla okukhuluma nokuchaza ukuthi kwenzakalani. Lela choko kumele lisichazele ukuthi elakwabani lela choko kumele litholakale. Kodwa sizwana noSipho. Eh, hayi kumele litholakale leli choko. Ngibona kanjalo mina ngathi hayi bayazwana. Manje uzothola nini mhlawumbe uzosichazela. Hayi hayi kumele litholakale angazi noma inini futhi. Kumele litholakale. Uzosichazela ukuthi kwenzakalani. Awe bafo. Ngimbonile uThando, hey muhle ke yo. Basala ungazojwayela kabi basala. Jwayela kabi. Take. Kunokutala sekile. Jwayela kabi. Tshela nguThando, uThando wenzani? Uyadalela kabi. Ngapha. Bafana ama-break laba. Hey mfethu. Impama lo ngishaya ngayo. Mana-ke lapho ngiyabuya. Hlale lapho. Hayibo wena ngibuya buya nje ngibonile nje ukuthi iphutha. Cabangani? Wena awuboni kanti la uya khona. Awunamehlo kanti. Okokuqala Awuboni yima, na. wo. Ngime awuboni ukuthi ngisamile. Okokuqala nje. Usameleni. Okokuqala nje wena. Usamele. Uhamba nje ungudidizela ngathi nginyiswe yini Yebo nje la. bengibuka something kwi-back yami. Indaba yami la ngenaphi nje ukuthi Sengwenyana nyana se ke sa ntlwaela ke gore o ntlwaela mogweta o tseba. Hey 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 okokuqala nje wena. Okokuqala uhamba nje endaweni Ntlwaela yami. ntlwaela ke gore o ntlwaela kore phenti o ntsela ka mora phenti kore wa nteka. Ima-ke wo. Wa nteka modimo. Angikuzwa nokukuzwa-ke ngikhuluma isiZulu ongiqonda ngqo mina Mina ngingena kuphi mina? Owazi ukuthi ungena kuphi? Hayibo wena ungazongijwayela mina. Ngiqwela Mina mogweta yazi wena, mina nawe uzongijwayela singayiqeda. Singayiqeda. Usametseng? Ukuthi nje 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 ini? Ka gore o lekwala. Ikwala O lekwala. Mina ngizokubuza mina. O saemetse eng? Yeyi, ngalinge. O re ska linge, le ska linge, le ska linge. Yeyi, ungakhombi, ungakhombi. Wena ngakhomba mina uthi. Ungakhombi. Yeyi, Ngizomnyisa ntombazane, yazi ngizomnyisa. Uyemetse Ake eng? ngithule nje, Now Hey. even if you are Ucabangani?